Sikubuzileke mbukela ukuthi iziphi inguquko ofuna ukuyibona uma umengameli wezwe esebemezela inguquko cabinet lakhe waphendula kanje. Msasazi, mina inguquko ngifuna zenze umongameli lecabinet yakhe. Uminister wamapolisi amtshintshe, uminister weTransport amtshintshe, uminister wesport, art and culture amtshintshe, uminister wetourism amtshintshe. Lapho ngibona khona uzokwenza inguquko khona msakazi. Kwezibalo eziphezulu zobugebengu eNingizimu Afrika. Ngiyacabanga ukuthi lapha kuMinister of Police uBhekicele uzoshintshwa. Akavive umkhwanazi lapha eKZN ngempela akavive ngena. Emase umunye futhi ngabe bazokushintsha lapha kulindwe isisulu na kanjani izembe lizokhala. Nonkosazana Dlamini Zuma nakuye hayi lizokhala izembe na kanjani kubona. Inguquko engiyilindele mina ukubona umnyango wamaphoyisa lapha yakushintshwa. Umhlonishwa ucele ungathi usedinga ukuthatha umhlala phansi manje. Ebese kuzoba umnyango eminyangweni lapha yana wezokuthutha nakhona sidinga ukuthi kufakwe ungqongqoshe ozokwazi ukuthi yini ebalekile nefanelwe ilo mnyango lo ngoba sibukeka sisalele emuva ngeinqalazizinda kwezokuthutha. Ayeke lonto lize liqhotshwa ngamaxhego liqhutshwa ngamaxhego azana. Yintoni ezoba active nalamaxhego azana wafaka abimali. Azangasifakela amasele ekudala esibimali eMzantsi Afrika. Asincede. Umsakazi yabona nje iminyango edinga ukuthintwa. Owamaphoyisa. Owezamanzi. Okuhlaliswa kwabantu. Home Affairs. Yabona ngathintwa lo mnyango leyo kube nenguquko hleze singalibona ushintsho ngoba South Africa njengamanje ikwelenye izinga. Mna iminyango endilindele utata umongameli engathi angenza izinguquko kuyo. Umnyango kaMama uLindi weZulu, ibe ngumnyango kaTata uThulasi Nxesi, iphinde ibe pha kwezamapolisa umnyango kaTata uBhekicele, iphinde ibe pha kwaEscom. Hayi andiboni noba siyangaphi kuleyo minyango tu. Kona mzala khomohlukiza wenza tu lonto umthandazi ngase kude kuphele le term lekamangameli kungena abanye nawo batya imali njengaye. Ngoba noba bangatshintshwa kufaka abanye bazovela babe worse kunaba batshintshwayo. Kona makuphela iTM kungena abanye abatsha nabatya imali ngoba lizo lohapilizo eli. Lembono ngiyababukeli ngakho ke SABC kanye nalolu phiko lwalo indaba zesizulu angeke baphendula ngokukhononda okungase kuqubuke ngayo.